Sanibonani mphakathi, sanibonani mndeni wakwa Facebook, wakwa TikTok na ku YouTube. uMC Menzi Sidolo bafowethu, angizile ngokuningi, ngizobonga ukuseseka kwenu, ngizobonga ukusupporta kwenu. Ngiyakhumbula ukuthi sasimemeze khona la ngendaba yeMashi esasikade sihlela isenzo May wa March. Sibe nayo ke iMarch ngolwesibili ngomhla ka-19 yayise Union Buildings. Siyabonga kakhulu bafowethu kulaba abakwazi ukuphumelela. iMashi yaba impumelelo kahle kakhulu, sayihambisa izikhalazo zethu, kwahamba nje kahle konke, zamukelwa lapha ehhovisini likaMengameli, basinikeza nesithembiso sokuthi within 7 days bazobe sebephendulile and bazositshela futhi ukuthi bazoyiphendula, bazozisa kuphi izikhalazo zethu nabo futhi bese beyalandelela. Siyabonga kakhulu bafowethu, baphuma abantu babekhona, sasimemeze khona la, so ingakho la sizobonga kakhulu. Enakwenzayo kwabakhulu kakhulu, abanye ke babekhona ngey'nhliziyo, abanye ke babekhona ngemthandazo. Siyabonga bafowethu, asimileke ngoba ngiyakhumbula ukuthi sasithi sosuka lapha enkantolo, sasithi sosuka e-Union Buildings sinikele enkantolo ngebhadi ke inkantolo yashesha yaguqa ngolwesibili ngomhla ka-19 May. Kodwa ke sekuyacaca phambili, sekuyakhanya phambili mawukuthi icala nalilandela kahle, sekuyakhanya phambili kulezi insuku nje. Izolo kusukela kuThangi ufakaza ebhokisini kukhona uGeneral Leshabane ecaleni likaSenzo Meyiwa, ubizwe abameli bedefense. uGeneral Leshabane akadlali, he's spilling the beans. Kubili ke engiqaphelile engifuna ukuphawula ngakho nje, since uGeneral Leshabane efakaza lapha. Number 1, uGeneral Shabane utshela inkantolo ukuthi uZungu wayeqamba amanga lihlaza cwe ngalento ayibhalayo. uConstable Zungu wayeqamba amanga aluhlaza cwe ngalesi statement asibhalayo, ekhuluma indaba ukuthi abasolwa wayenabo eFosloras ngo-2040, amanga aluhlaza cwe. Uyabona lapha ngakithi kwaNongoma kwadutshulwa ngo-2016, kwakuMsombuluko 16, I think it was 16 May 2016, kwadutshulwa ukhansela uNyembe we-ANC lapha kwaNongoma kwa-10, edutshulwa kuMaphophoma Road lapha eMasundwini ekuseni ngabo-8, wayehamba nomkakhe. Lelo cala lenzeka ngoMay 2016 kuMsombuluko. Kwathi ngo-August 2018 kwaboshwa uNkani Ntuli lo ufaka umsolo ohlanu, waboshwa warrant officer Makhubo eboshelwa icala lango-2016 lelanga kithi lokubulawa kwekhansela uThami Nyembe. uNkani uze wagwetshwa I think it was 2021, egwetshelwa lelo cala, waboshwa ngo-August 2018. Kodwa uConstable Zungu uhamba uyotshela enkantolo ukuthi ngo-November 2018 uthi wahujwa zihlobo ikaMuzi esethembisa uthi zamhupha kwaze, kanti kulezo hlobo ikaMuzi kwakukhona noNtuli. Angithi vele uNtuli uyisihlobo noMuzi, kwakukhona noNkani Ntuli noFiso Kuhle Ntuli. uNkani lo accused number 5 uthi wamkhomba ngesibhamu uNkani, wamhupha umkhomba ngesibhamu, uthi wabaleka uZungu wagcina engadubulekanga. Ukhuluma ngomuntu owayesejele ngaleso sikhathi. uLeshabane ke ufike wacacisa yonke leyo nto. Angazi ke ngoba kusenza no warrant officer Makhubo, istate siyabamba siyayeka, iyodwa into yokukhulula abantu. Yabo nje ngingoyedwa wabo phakathi kaLongwe Thwala, Tumelo Madlala, Kelly Khumalo and all of them, including Chiko Thwala nabo Shedrick Sibiya. Mina ngingoyedwa wabo. Bengizovela ngihambe ngiye emaphoyiseni kwi-state ngithi ngicela ukwenza i-affidavit, ngicela ukuba ufakazi wenkantolo, ngikhuluma iqiniso. Mhlawumbe bengayithola i-amnesty, mhlawumbe bengayithola
ukuthi ngifakwe ngaphansi kofakazi benkantolo ngoba kukhulu okuzayo. Labo abathi silwela into engekho abanye bathi uyena yedwa uSenzo Meyiwa owafayo kwangaboshwa abantu abaright yini niphaphe nigijime it's fine vele njengoba sila emhlabeni nje sineyinhloso ezingafani. Yingakho abanye bethu omunye unemoto, omunye wakhetha ukwakha umuzi, omunye akanalutho, omunye uphuza utshwala, omunye uyasonta. Ingoba vele sizela emhlabeni sineyinhloso ezingafani futhi sineyintshisekelo ezingafani. Ngibonge kuphakela umthakathi owafika lapha yawazoseseka eUnion Buildings. Ngibonge insizweni ayihamba nazo zafika zazoseseka zizoseka iSenzo Meyiwa March. Bafowethu siyabonga kakhulu. Isazoba khona ke enye imarch ngiyanihlebela ngoba kufanele nibe ready. Isazoba khona, it's either izoya enkantolo ngqo noma izoba seKZN ihhovisi lika Mkhwanazi. Sisazokukhuluma lokho kodwa isazoba khona enye ngoba ngeke sime sizozwa kulezi insizwa esisebenzisana nazo kuyizona ezikhulumela iFriends of the Senzo Meyiwa family. Sizozwa ukuthi zithini, mazithi asiye enkantolo sishona khona, mazithi asiye kuphi sishona khona ngoba ekugcineni iqiniso sifuna ukuthi liphume ngecala kaSenzo Meyiwa. Kubhlungu bafowethu ukuthi senziwe izingane kangaka ukuthi kuze kube ngathi asikwazi ngisho ukucabanga ngoba lento eyenziwa lapha ecala kaSenzo Meyiwa ekubhlungu kakhulu ukuthi kungabula umuntu omkhulu kangaka ongangoSenzo ebese kuyathuleka. Bafowethu ngiyabonga kakhulu lokho ebengizokubonga, angifuni ukukhuluma kakhulu la ku YouTube. Ngiyazi ukuthi akukho okuningi besikufaka ngale TikTok na ku Facebook ukuthi yini ebiqhubeka kodwa nje imarch yahamba kahle kakhulu. Ngiyabonga kakhulu bafowethu, ningadina nangelinye ilanga. Sisalindile nje umuntu usesegoli, sisalindile ukuthi uma imarch ithi nje twe noma iye enkantolo sivele singabe sisahamba kwayela igoli. Makuthiwa nje imarch ibheke enkantolo sivele singabe sisahamba. Imarch ke ngane zakwethu abanye ngiyazi ukuthi bevele bebuza ukuthi imarch isuke izosiza ngani. Ngoba icala liyaqhubeka enkantolo. Abanye bathi yini ningaye enkantolo niyokhalaza khona. Imarch isuke ikhombisa nomuntu osekhaya ukuthi hayibo kanti bakhona abantu abayibonayo lento eyenzakala lapha enkantolo ukuthi umsangano kangaka. Nabo laba basenkantolo sifuna ukukhombisa ngoba mangizogcina ngikhuluma nje ngisendlini yami ekhaya le kwaNongoma nomunye esendlini yakhe ekhaya kubo le Mlazi omunye esempumalanga bazongazi ukuthi siyayibona lento eyenziwa lapha enkantolo. Le sex eyenziwa lapha enkantolo, lolu cansi abalwenza lapha oGininda besidlwengula singakhumulile siyayibona. Imarch ke isuke yenzelwa lokho ukuthi nabo bebone ukuthi siyabona ukuthi lento abayenzayo iwrong. Kodwa ke oyedwa phakathi kwabo bonke laba bantu abafihla icala likaSenzo Meyiwa nababesendlini, ngiyanithiphisa kukodwa kuyokhulula oyedwa wenu, kukodwa okuyonikhulula oyedwa wenu. Mengahamba nje eye emaphoyiseni afika akhuluma iqiniso ebese buye ezohlala phansi mhlambe ngawuthola ushwele ngoba angikholwa ukuthi ngoba nizobanjwa. uSenzo Meyiwa thina siyazi ukuthi washona ngephutha, wadubuleka ngephutha, akekho wayisuke eqonda ukudubula. Umuntu wafika nesibhamu kwakulongo ethwala ezentombini yakhe uZandi ayekade engayithola iviki lonke ngenxa ukuthi intombi yakhe uZandi yayihamba noSenzo nabangani bakaSenzo nosisi wakhe uKelly Khumalo. So uLongwe wayekhalazela lokho. Siyazi ukuthi wadubuleka ngephutha kodwa njengoba senifihle kangaka I doubt ukuthi uma nitholakala ukuthi ngempela uSenzo Meyiwa wabulawa kini nina abantu ababesendlini, I doubt ukuthi inkantolo yethu kwakuyiphutha ngoba kwanathi nje siya doubt ukuthi uSenzo Meyiwa wabulawa ngephutha. Lento eniyenzayo sekuyafana nokuthi uSenzo nina nakuhlele ukumbulala nonke nina nisendlini. Thina ke sikhuluma kahle ngoba sinesabi nalabo Chicko Thwala no Shedrack futhi uShedrack Sibiya ngoba engaselona ngisho iphoyisa nje usengamasimba nje. Lento enayenza kuSenzo Meyiwa izohamba ihamba izivele. uShedrack Sibiya nizobona ngokuthi lapha kuyi ad hoc committee wathi mayibuzwa ngendaba kaSenzo Meyiwa waze wabonga before aphendule wabonga ukuthi bafowethu wathi bo commissioners angazi noma wayesho ngazi noma ku ad hoc noma kuyiMadlanga. I think it was Madlanga wathi
wathi bo commissioners ngiyabonga ukuthi ninginike ithuba lokuthi ngiphendule umbuzo about the issue of Senzo Meyiwa ngoba kade kwasakhulunywa kabi ngami. Emva kwalokho wahuma into ongayazi waze wathi yena wagcina ngo2014 indaba nje ithi icala lika Senzo Meyiwa akaphindanga wasondela icala elithinta uSenzo Meyiwa, yingakho engabizwa ngisho enkantolo ukuzofakaza. Uthi wagcina ngesikhathi benze hand over uqamba mangahlaza ngoba uyasho uZungu ukuthi ngo2019 ngesikhathi benemithi wayekhona uShadrack Sibiya no General Leshabane, uyasho ukuthi uShadrack Sibiya wake wabakhona kwimet emhlanganweni okhuluma ngecala lika Senzo Meyiwa. We are watching. We may be not learned people but we are watching. Ngiyabonga kakhulu bafuthu, ngifuna ukukhuluma kakhulu, bengizobonga nje isupport yenu, siphinde futhi nangokuzayo.